Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela manzubela inimbango mhla ka-17 June. Guys-ke uYanga namhlanje ufike nenye excitement. Ethi mani tata, okay sebeyifanelazile kusuku le-matric dance next week Wednesday. But oh yes baby girl, but yabona nje ngifuna uba ndibe mhle. Sindifanele le designer izofika nje. Ya, ngifuna imoto esexy, imoto enhle. Yabo, imoto ezothi mengiqhamuka bethi abantu okay ubani lowa. But oh okay girl, yabona kukutsha. Yazi ningayibaleki indaba yotsha, ngifuna something small, something classy. Yabo nje something especially. Kanti ngeke futhi ngifuna uqasha nendlu yokugqokela ke yabo. Sithatha ifoto wena content. Yo, hayi kube mandi. Hayi ke base wakhipha iphepha girl. Themethu yabuka uthumeka maye 120,000. Wathi huh? 120,000? Wathi ewe mama. Wathi uthini? Kusho uhlathi walithatha iphepha. Wathi unobuphambene mntanami. 120,000 ngoba kutheni? Wathi hayi bo tata, konke ku-inclusive nje, konke kubalwe kulo 120,000 nje mathiwa kunjalo. Wena phela kumele ucabange ukuthi usazoya e-university. 120,000 just nje ukuthi uyovalelisa esikoleni. Hayisuka, hamba wena onxiba i-uniform, hamba esikoleni, susigeze lapha. Hayibo guys, wahamba uYanga wayogqoka i-uniform. Abazali basala bobabili ke bedingida le ndaba ya-120,000. Uhlathi usho kahle wathi le mali yena ngeke azayikhipha, imali enkulu kabi for ukuthi umuntu uyovalelisa esikolweni. Phuma ekamereni uYanga segqoke i-full uniform, waphindwa lithatha leli phepha lino-120,000 prize. Wathi mama notata, nina niyibona sengathi lento yiphathi. Akusiphathi le, usuku lami lokugcina emva kokuthi ngizikhandle kanzima ngiwu-head girl lapha esikolweni. Niyazi ukuba i-head girl kunzima kanjani, ama-sacrifices esendiwathathile mina. Ndifuna ukunwaba nje ngosuku olulodwa. 120,000 ububutheni kaloku. Wathi uhlathi hey bendisenditshilo, wena hamba nomama wakho nilapha esitolo nithenga ingubo khona noma niqashe, bese ke uza apha endlini sikwenza i-makeup, uhambe uye kwi-matric dance. Yabo leyo kuqasha i-makeup artist, ukuthole i-designer yakho, phinde futhi uzothola imoto, yamotsha imali. Sengigqibile ukuthetha nawe, hamba esikoleni uzoba late. Yay guys, wahamba uYanga ebhocobele kanjalo. Uthumeka ke guys, siyazi sonke ukuthi ke umama onozwelo yabo ey'nganeni zakhe, engathi nje iy'ngane zakhe zonke zingathola yonke into eziyifunayo. Uthe lelu daba eselidlulisa kwamanye amakhosikazi-ke, namanye amakhosikazi-ke engamnikeza i-support. Wamane waqhamuka neplani yokufonela uQhawe, cause uyamazi uQhawekazi useyintweni guys. uQhaweka akaphilisanga amaseko, ufike nje kungakapheli ngisho usuku eze kule ndaba kaYanga. Usho kahle wathi, Yanga dadewethu, suba nexhala, ndizokunceda mna. Fika lapha endlini, ndinenqwaba izingubo, ungakhetha lapha nalaphaya. Ebese ke i-weave nakhona futhi ndinenqwaba yama-weaves. Mawukuthi awathanda wami ungakhetha kamama, uzoleka. Wathula nje uYanga wababuka. Wathi ewe kaloku, kanti-ke i-makeup mna ndizokwenza i-makeup. Yabona ndikushaye nama-edges lawa yabo. Mekuwukuthi ufuna ukuthi ugcine leyo hairstyle ekhona inhloko yakho njengamanje. Yay uYanga guys, wathi umthethweni nina nindiboni. Nifuna ngithatha izinto ezibolekiwe mina, ingubo zibolekiwe, izinwele zibolekiwe, ne-makeup ngisho ubuso impela bubolekiwe. Ngoba kutheni? Ngoba nginjani mina? Le khaya kukhishwa iy'mali ey'nkulu kabi for abanye abantu, except for mina. Ngisho utata ukwazile ukuthi akhiphe imali for uzethu, kodwa mina uyahluleka ukunginikeza 120,000. Wabe ngena uhlathi wathi uthini ngami? Wathi ewe tata, benditsho ukuba wena ukhokhela uzethu imali enkulu for i-surgery, umshado wakho oyindumezulu, kodwa uhluleka ukuthi mina ungibhadazele le 120,000 nje qha. Wathi hey, ubomi bukazethu bubaluleke kabi kule phathi le ufuna ukuya kuyona. Futhi mawukhuluma nami ngalolo hlobo mina ibhande lami lihlezele la. Wathi tata, yona kanye into oyaziyo qha ukundibetha, ukundiqeqesha, awundenzeli into mna. Soloko kwathi inhlo mina ngihlezi njalo ngithola iy'nsalela la ekhaya. Ukulikamva ke yena wayehleze u-number 1,
kuyimanje ulikamva kasekho emhlabeni, kodwa ingane yakhe le esizozalwa sekuyona ebaluleke ukudlula mina. Utheni ndingu-number 2 sonke isikhathi, sengihlelwa ngisho ingane kalikamva lekhaya aningithandi, anikaze nandibona. Yeyi yakhuluma ingane guys, yaqeda yashiya abazali bekhexile bethe yeyi. Akupheli-ke lapho, kunobhuti-ke omncane laphaya esikolweni oyi-head boy. Ngathi ufuna ukumisa kabi-ke uSomila okuyi-boyfriend kaYanga. Usho kahle ukuthi wena uthi uya kwi-matric dance ne-head girl. Lalela bhuti, musukuphupha ukuthi-ke uyi-cherry yakho akusho ukuthi-ke ungowakho. Ngizokubonisa mina ukuthi uYanga uphathwa njani. Wabesuka lo bhuti omncanyana uluke umrobhozo ekhanda, waya kuYanga wathi ya uyaphila. Wathi eyi cha, ngisanda ukuxabana nabazali bami. Wathi ngiyakubona nje, kutheni? Wathi silwa le ndaba ye-matric dance, yazi ngifuna usuku lami lube special. Wathi vele kumele lube special, phela wena u-special girl wena. So manje uhamba nobani-ke kwi-matric dance, uyafuna ukuhamba nami? Eyi uYanga waqala-ke manje wadideka, cause yena ubetshela ukuthi uzohamba noSomila. Mase kufika u-head boy wonke ethi ucela ukuhamba naye, usecabanga kabili u-girl. Lapho uSomila nawe uhlele emotweni laphaya uyabuka ukuthi lo mfana ufuna ukumudla ithende. Asazi-ke ukuthi uYanga uzothatheka yini, abe uthathekile, agcine seyeka-ke uSomila ahambe nalo bhuti omrobhozo lo instead of uSomila kwi-matric dance yakhe. Nokuthi-ke okwamanje ugela kakazi noma lo 120,000 usazowuthola yini kubazali, noma ngampela uzogcina ithatha iy'nsalela-ke zakhe udadewabo uQhawekazi. Hey guys, yankulu indaba nge-matric dance. Akupheli-ke lapho, le Khoselathek uzamile ukuyichaza-ke bandla uLazarus kuQhawekazi ukuthi kungani benza yonke lento le yokuthi badobeke uBilly William, benze sengathi i-idea kaQhawe uzoyithola, kanti bafuna ukuthi-ke hangene kunoxhaka. Hayi-ke guys, ushilo ukuthi hayi sikhosela umndeni nje apha. Yazi wena umbone u-Azande ngaleli hle ngimbona ngalo, mina ngibona umfowethu omncane esikhule naye ndawonye, sokunzima ukuthi ngimkhaphele ngaphandle noma esenkingeni kumele ngimsize. Wathi ya, mese wathatha nina ama-responsibilities for ama-actions wakhe. Kungani mina ningifaka ey'nkingeni? Lo muntu kuthiwa uBilly William uyingozi kangakanani kona? Mina ngizobeka impilo yami ebungcuphekweni, ngibeke i-career yami engcuphekweni for what exactly? For Azande? Hayi cha, mina ngiyanqaba bandla, angivumi. Ngeke nje ngize ngiyivume yonke le nto enithi angiyenze mina. uLazarus-ke wasala kanjalo-ke kencela isithupha. UQhawekazi esho kahle ukuthi i-idea yakhe yena akafuniye laphaya kuBilly William, futhi angeke nje nhlobo ukuthi ayohlangana noBilly William eyoyifaka kunoxhaka yena ebhekile, ngoba uBilly William kungenzeka asheshe awusole umqhakazo ebese yamlimaza naye. Guys, kodwa-ke naye uLazarus ngeke angasithatha kanjani isinqumo esingake ngamkhulumanga noma wengane, nkosi yami, cause I am sure uma uzoleka akwazi ukuthi athi uyena waphusha uAzande on the balcony ukuze kuboshwe yena instead of uQhawekazi, then asoze avume indodakazi yakhe ihambe iyophushelwa le koBilly William ayibayingozi kangaka. Guys, no, ngampela they are playing with fire here. Umuntu ekufuze ngabe bayamphosa laphaya emphandini wey'ngonyama uyena uAzande, ngoba uyena vele oyixoki.